uzigingele uNkulunkulu noma kunjani. Uthi Nkosi ngigeze ngamanzi ogeza ngawo abantwana abasikolayo. Ngigeze ngamanzi ogeza ngawo abantwana behlulekayo kodwa abazidelayo. Ngigeze ngamanzi abantwana abazidelayo. Le ndoda kuthiwa yayikhulu. Lobu bukhulu bayo babuyixhopha. Kuyenza ukuba ingaboni kahle. Baningi abantu abayizikhulu befika la ekhaya. Amadoda anamandla abahamba ngey'moto ezinhle ey'cwebezelayo, abalala ey'tezi, abathi uma benyakaza kunyakaza izwe lonke, bahlale befika la ekhaya. Nakhona kwa-Israyeli babehlale befika. Abathi uma bebona uHlembe bamedelele bathi yini yona le? Indoda ehamba ngenyawo engenamoto yini yona? Nayo le ndoda yayikhulu. Abantwana bakaNkulunkulu yilokhu baphuma eGibhithe zifika ikhulu. Ezithi uma ifika kunyakaza izwe lonke, zithi uma zibuka zithi yini yona le? Sizokuqeda thina lokhu kukholwana kwabo abathi bangamakholwa sizakuhlakaza ngelanga kuphela. Yilokhu abantwana bakaNkulunkulu baphuma eGibhithe. Khona esikhulu abakhuluma ngaso la eBhayibhelini, uGoliyathi. Kwakuyindoda enamandla, ethi uma inyakaza kunyakaza umhlabathi. Kuthiwa ngaleli langa kwakuliwa akukho nini, zaphuma iy'nsizwa zakwa-Israyeli hlomile nazo zizethemba. Kuthiwa bathi uma sebelindile ukuthi impi sizawuhlangana yaqhamuka le ndoda yamaFilisti. Bathi umkhonto wayo wawungangendlu, isihlangu sayo siphathwa amadoda angama-50. Yathi bayiqhamuka, uma beyibona iqhamuka isigisi, zathi insizwa zithi ziyayibamba ithathe insizwa iphose lapha, ithathe insizwa iphose lapha. Baqala manje laba bakwa-Israyeli ukuthi ngiyabona siyaphela na. Lo muntu onamandla angakuveleli. Ababe besathanda ukusondela. Batshelana bathi abantu sebephelile. Kukhona indoda lapha enamandla